Oh. So whoever is saying we are xenophobic, whoever who's saying we are tribalistic, whoever is saying that we are barbaric and unskilled, this is the reason why I'm standing up for the country. This is the reason why. This is the precious thing you can have as a man in life. This is the most precious thing God can give you in life. Siyithola la okudliwa khona ama-drugs, okudayisiswa khona nazi iy'ngane zakithi ey'ncane, nansi ingane encane encinci nansi idayisa umzimba. So yini-ke okufaneke siyenze thina njengamadoda ase-South Africa? Kufanele silinde ama-politicians, kufuneka silinde ama-politicians. Ingane engaka, can ingane encane kanjena can live in a condition like this, bafowethu? So I'm dismantling this thing. Le ngane lena njengamanje, le ngane ayilungile. Le ngane njengamanje, sisi uboshelweni lo sisi ukudayisa ngomzimba, ama-drugs, kwenzekeni? Wenzani? Uphethe la? Oh, ibhosi yayo. Okay, so ukuliphi ijele wena? Kuphi ekhaya? Idlani lengane? Angizwa liphi ibhodlela? Ngicela ningibuke ukuthi ukudla kukhona, ukudla kanjani. Lekhulunywa ngayo. Baswele abantu abazomsebenzela, sivale le ndawo, finish. Njengamanje ngizocela ukuthi kuhambe kuyolungiswa, oh, ngizocela labo sisi kuhambe beyongicingela ukudla kwale ngane, sizame ukuthengela le ngane ukudla. Bese kuthiwa si-xenophobic, kuthiwa si-tribal, singama-tribalist. Yini e-tribalist ngale nto? Ayikho isipho emhlabeni wemadoda, sikho isipho emhlabeni uNkulunkulu angakupha sona esedlula lento le. Uyayizwa mina badlala ngale, uyayizwa hlezi. Uyayibona ilambile kumanje. Hlezi khaya imini nobusuku, mina ngizwakala indlu yami ihlala la. Ilambile kumanje. One hour siyawukhiya lo muzi lo. Sicela abantu bethathe ko zonke into zabo. Ungayibeka kanjani ingane endaweni enjena? Yes, sis. Uqambelana nama ukuthi no-24 Ingane encane kanjani? Uneminyaka emingaki? 24 unamanga. Uneminyaka wamuphi unyaka? Hayi, ngenze umntanami. Bafowethu, sisi, sorry. Sisi, wena ngane, hamba hamba lapha enganeni, please. Kunengane encane na 3 months la. We sisi. Kunelokhuza phela, silalelane phela bafowethu. Kunengane encane na 3 months la ngaphakathi. Cela silalelane. Wesisi. Manje nginikeza only 1 hour. Ngo 10:30. Cela nibe senigezile naqeda nathatha izinto zenu naye ekhaya. Commanders, ngizocela siyocinga ukhiye manje elokhuza. Manje siyocinga ukhiye ingidi enizoyifaka la. Le ngane lesizohamba soyithengela ukudla manje. Osisi laba ngizobanika imali bahambe bothengela le ngane ukudla, yibo abazovula la. Benikeze le ngane ngaphakathi ukudla, bephinde bekhiye ukuze sizothola ama-social worker azobuya azothatha le ngane. Ama-security afunani? Oh, okay. Angizwa? Namhlanje kuthiwa uyahambisa umntwana, uma wakhe waboshwa. Okay, uhambiswe uyaphi? Unqabile. Kuthiwa soqala e-police Uyaphi? station bese sihamba. Uyaphi uma ingane iyakuphi? Kuthiwa soqala e-police station kuqala. Uyiphi i-police station? Angazi ukuthi bebesho kodwa. Alright, so yimina-ke ngizokwenza lokho. Yimina ngizokwenza lokho. Ngicela kulungeke ingane manje. Ngizoyithatha manje ingane ngihambise e-police station. Uma kufanele ihanjiswe ekhaya kugogo wayo noma kubani ngizoyihambisa. Nina ngenani la ngaphakathi nigeze, nithathe yonke into yenu, niphume nihambe. Wemadoda. Ake sibayeke laba abanye bezinye indawo. Wena ngikuze ukhuluma isiZulu. UmZulu ngoba isibongo. Kubi? Ubani? Mthimkhulu. Mthimkhulu. Bafowethu. Bafowethu, niyabona ukuthi why into yeni ingalungi. Niyabona ukuthi why namhlanje eSouth Africa abanye badala kunami kodwa kukhulunywa ngophakela umthakathi. It's because nihlelekile. Asikwazi ukukhuluma sonke bafowethu. Asikwazi ukuba izidlova masifuna ukulungisa into. Ake nikufunde bokho ngijwayele ukunibona manihamba ndawonye. Anilalelani ninodwa. Ngeke kuze kulunge lutho. Uyabona manje le information engiyifuna kulomuntu isiza thina sonke kayiwa ngomuntu oyi-one. Asidingi ukukhuluma so ngiyanicela baholi bami. Ngiyanicela asibeni professional ngoba uyabona njengamanje abantu bapheka impi yokuthi kulabo khona abathi asingahambi. Khona abantu abafana nalabo. Uyabona abantu abasibulalayo njengamanje thina. Ungathola ukuthi i-death threat enye yama-death threats engiwatholile eqhamuka kulaba bantu. Ngoba sina sithi abantu bokufika bahambe sikhuluma ngento ephathekayo. Nayi ingane encane la idayisa umzimba. Kunendoda yomZulu ekhona la engenankinga nokuthi ingane yomZulu encane idayisa umzimba. Mkhaya wami uyindoda, uyindoda mfowethu. Why uvuma kwenzeka into enjena ukhona? Why yenzeka ukhona? Ngeke ulivimbe lonke izwe ukuthi lenze izinto, but why uvuma wena kwenzeka into enjena phambi kwakho uyindoda? Ukwenza kanjani? Uvumelani sosha? Nenzani lapha nini? Wena baba wena, can you speak isiZulu? Where you from? Where you from? I'm Sydney. Sydney. Are you a South African? You a man? Do you have a child? Yes, I do. Did you see that there's 3-month-old child here? Yes. They asked me if I can take the child to the police station because apparently the father was there just now. But guys, my brother, Yes. You are a man. You are a man. The country is being run down by drug dealers and people who are doing shitty stuff in the country. Can't you stand up and say, this is wrong, my country can't be like this? Can't you stand up as a man and say, you are a white man, eh? Or a colored guy? Can you not stand up, my brother, and say, South Africa is a country, so we can't let these things happen? You can't do that. Can you take a decision today? Can you take a decision today now to hold our hands and be a force and fix these things? Because we are not killing you. Do you know we were told that you guys are here, you have guns and everything. Can you imagine if we came blazing with guns inside? You'd be dead for nothing. Baba, I agree with you. This country didn't just become this country. People contributed, your forefathers contributed in this country to become what it is now. These roads here used to be golden roads. This building used to be the most beautiful buildings in the town of Durban. So you want to run it down. We can't do this, my daughter. Ningamadoda, I don't care whether you are Indian or a colored or a white guy. I don't care. We all have to play a part in this thing. White people, black people, everybody in this country must give a 1% contribution. All 70 million people, if they can give 1% contribution to this country will be great. We can't have this. We can't have men like you, respectful men like you. You are sleeping with underage girls here. We can't have that, my daughter. Asikwazi ndoda. Ay. Ushisa impepho uthini emsamo wena? Mawushisa impepho uguqa emsamo wakini uthini? Bafowethu. Please take part in rebuilding this country. That's why we are not criticizing any leader. That's why we are not saying the government is bad altogether. We are saying, let us help this government. Let us help this government. Let us help him. You see, right now, Malema is talking about things there. Malema doesn't know what's happening here. He's talking from a beautiful couch, a 150,000 couch, a 150,000 rand couch. He's talking from that. But he can't see that a 3-month-old child hasn't eaten from the morning. You can see the child is yawning and yawning and yawning. This is very painful. This is unmanly. Men don't do these things. Mina ngiyanicela, we can fix this country without fighting. We can fix this country without discriminating, and we can fix this country without causing any violence. But you guys need to help us. We want this drug lord. We want this person that is selling drugs here. Where are the drugs here? Where do they keep the drugs in this house? Bafika thina baphatha bona. Amantombazana. Kuba yibona uqobo. Baphi? Baphumile. Yebo, lwesifike ngasendawo esikhathi ngemuva ngazi. So next time sizoba ngapha la ngale. Yeah. Bafoneliwe. Oh, okay. No, it's fine. Ngeke kuphela unyaka lowo muntu ephila. And manje ngakholwa. Niyezwa.